awubhekisise lesi sithombe kahle. Abaningi babecabanga ukuthi iBhova lasukuma la e-studio layothwebula isithombe se-album yalo yokugcina, iSecret. Kodwa iqiniso lithi ngo-2009 uMgqumeni Khumalo wayesesimeni esibuthaka kakhulu ukuthi angenza i-photoshoot ye-album. Ngakho-ke lezi zithombe ozibona kwi-album ye-Secret izithombe ezenziwa kwikhompyutha nge-Photoshop. Uma uzobheka kahle lezi zithombe ezathathwa kuma-CD akhe uMgqumeni amadala afana nama-album ethi Ado, lapho uMgqumeni wayenerasta elifishane elingafiki emahlombe. Kodwa-ke ukukhohliseka akugcinanga ezithombeni ze-album kuphela, kepha kukhona nangaphakathi ezingomeni ze-album lapho kwenzeka ubuchwepheshe obukhulu kunabo bonke emlandweni wamaskandi. Namhlanje sidalula ukuthi kungani umnumzane Shobeni Khuzwayo wenkampani Izingane Zoma akhetha umfana wayengaziwa uKhuzani Mpungose ukuba aqedele lo msebenzi, nanokuthi uKhuzani yiphi indima yakhe kule album kaMgqumeni eyayingaphelele. Sibingelele kubashokobezi media. Namhlanje sinilethela umlando obucayi kakhulu, umlando oyibridge elisuka kwiBhova liya kwiDlamlenze. Umlando uthi uMgqumeni wasishiya ne-album engaphelele. Inkampani yayidinga ukuthi le album iphume, kodwa kwakunombuzo owodwa: ubani ongayiqedela ngaphandle kokuthi abalandeli bakhononde? Umnumzane Shobeni Khuzwayo wadlala umlabalaba omangalisayo. Akakhethanga uKhuzani ngoba nje emthanda, kepha wamkhetha ngoba izwi lakhe ngaleso sikhathi lalinesitayela esifana ncamashi neseBhova. Kwakudingeka uKhuzani angene ezicahlweni zaMgqumeni asebenzise nesigqi sakhe ngendlela yokuthi abalandeli abaningi benganaki futhi bengezwa. Kule video sizohlola ukuthi yiziphi izingoma uKhuzani azishaya buthule, nokuthi isinqumo sikaMnumzane Shobeni samakha kanjani uKhuzani lo esimbona namhlanje njengedlamlenze. Ngabe kwakuyisenzo sokuhlakanipha ebhizinisini noma kwakudlala ngemizwa yabalandeli? Yiziphi izingoma zaMgqumeni ezaqedelwa nguKhuzani kwiSecret? Lokhu sokuthula namhlanje. Ngaphambi kokuba singene phakathi kulo mlando wale album, kumele sicacise lokhu: uma uya ezitolo zomculo ezinjenge-Apple Music uyolalela le album, kukhona ukungahleleki kwe-tracklist yale album. Uzothi udlala ingoma ka-track 3 ethi Ngilale Kanjani, bavele bekudlalele ingoma ethi Ngiboshiwe. Uthi uya ku-track 10 engomeni ebhalwe ukuthi Ngiboshiwe, uzithole usulalela ingoma ebhalwe njengo-track 2 ethi Ezweni Elingale featuring Izingane Zoma. Thina la eBashokobezi Media sisebenzisa amafayela ethu aqondile ukuze singadideki ekuhlaziyeni le album kahle. Asiyisebenzisanga le album efakwe la ezitolo zomculo ngoba kusobala ukuthi le album yathunyelwa ezitolo zomculo ngokuxhamazela, okwadala amaphutha ekubhaleni amagama nokulandelana kwezingoma. Kodwa thina sizolandela ubunjalo be-album ingoma ngengoma. Ake sibheke ingoma esishagalolunye kule tracklist. Isihloko sithi Ezweni Elingale featuring Izingane Zoma. Wezibolela yema sesiyodwa ngakho awulena yezweni elingale. Lapho ukuhlaziya kwethu kuyasitshela ukuthi onjiniya labale ngoma basebenzisa ubuchwepheshe obuningi njenge-compression ne-reverb ukuzama ukufihla ubuthaka bephimbo likaMgqumeni. Futhi uma uzobhekisisa kahle, le ngoma ingoma enomuzwa ofanayo nengoma i-SMS. Uma uzoziqhathanisa zombili, uzozwa futhi umehluko phakathi kweBhova elalimqemane nelibuthaka, okuyingakho nephimbo likaKhuzani omncane lalidingeka kule ngoma. Le ngoma ingoma yenkampani Izingane Zoma, futhi-ke ukuphendula umbuzo ocacile, yebo likhona iphimbo likaKhuzani kule ngoma. Kakhulukazi liyatholakala kuma-backup ayo, yizeke likompresiwe izwi layo njengoba ngishilo.
Abaphathi bomculo bakaMgqumeni benza umsebenzi omuhle kakhulu lana, yize uKhuzani ekhona engomeni iSecret, kepha isenawo umuzwa wokuthi enganakeki. It's your secret, baby. It's your secret. Alisisa kahle futhi ingoma kaTrack 14 ethi Ngiyamkhumbula. Akekho omunye ofana naye, noma uthathelwa lona. Akekho omunye ofana naye, noma Lana uzwa iphimbo lebhova lihola phambili kule ngoma, futhi izwi lakhe lizwakala lingenawo amandla ephimbo lakhe lawa ajwayelekile. Ilapho-ke uKhuzani angena khona, wafika wenza lokhu esikubiza ngesivumo sezwi lokuqala, eseseka isivumo sesibili esizwakala sibuthaka. Mhlawumbe yize amaphimbo okubheka kaMgqumeni ayekhona kule ngoma, kepha ayengenele nesimo futhi kaMgqumeni sasibucayi ukuthi engawaqopha onke amazwi akhe ngenxa yokuqinwa ukugula. Ngakho-ke uKhuzani wasiza lana, waqopha ama-backing aqinile ngaphambi kwezwi lebhova elizwakala kancane ngemuva. Lena ingoma yesibili ecacile enephimbo likaKhuzani. Bese kulandela ingoma esihloko sayo i-album ethi iSecret. Nakhona-ke uKhuzani uyezwakala enza ama-backing okuqala kule ngoma iSecret. Ingoma yesine esithola ukuthi yaqedelwa nguKhuzani isithathe sayibeka ku-track 8 ngokwedatha yethu ethi Izinhliziyo zethu zimhlophe ngaphakathi, kepha ezitolo zomculo uzoyithola ngaphansi kwa-track 9, yizo futhi isihloko singefani. Zimhlophe ngaphakathi, zona zimhlophe ngaphakathi, zimhlophe ngaphakathi. Lana uKhuzani izwi lakhe ligqamile kuma-backings, ngokomculo singathi wayenza phecelezi i-baritone kule ngoma. Ngakho-ke ngokocwaningo lwethu sesiphendula umbuzo ophelele, zingaki izingoma ezinoKhuzani kulo msebenzi kaMgqumeni? Impendulo yethu ithi zine kuphela izingoma ezinephimbo ledlamlenze kule album iSecret, futhi-ke kungenzeka ukuthi zibe ngaphezulu kwalokhu ngenxa yokuthi wayiqokele khona ukuthi engazwakali uma ecula kulezi ngoma. Asingabazi ukuthi wenza umsebenzi omuhle futhi owawudingeka. Kahle kahle nje uma uzolalela le album kusukela ku-track 8 kuya ekugcineni, uzozwa ukuthi iphimbo likaMgqumeni lalingasavumi kahle ngokujwayelekile, kodwa wayesazimisela ngokushiya nomlayezo wokugcina, futhi akagcinanga ukusinika umlayezo wokugcina. Ngongayiqedeli le album wasiza wadlulisela amagalelo akhe kumlandeli wakhe owayesemncane wangaleso sikhathi, uKhuzani. Le album yagcina inominate kuma-Summer Awards ngo-2011, yize uKhuzani wayesengumlandeli nje ngaleso sikhathi, kodwa leli thuba lamakha waba yilo Khuzani esimbona namhlanje. Kusukela ekuqaleni ekubambeni ama-backing noshuni webhova kuya ekubeni ngomunye wabaculi abakhulu emlandweni kaMaskandi. Nathi la eBashoko Base Media akusimangazi ukubona uKhuzani esengomunye wengqophamlando emculweni kaMaskandi. Umnumzane Shobeni Khuzwayo wayeyazi kahle into ayenzayo. Buka nje manje ibrand yedlamlenze ingakanani. Wena mbukela uthini umbono wakho ngalolu daba? Sazise ezansi kuma-comments. Kanti-ke thina sazoqhubeka nokuhlaziya umlando. Ungakhohlwa ukusubscribe. Sizobonana kwividiyo elandelayo. Siyabonga.